Ngibingelele igama usihle ungene entweni imkhize kanti ngiqhamuka le phansi eLovu umfule ngophuza impela uLovu ngilibhanga noNongwane. Namhlanje ngisakaza uhlelo osulu nabalandeli abaningi sesidlale nabaculi abakhulu abahlonishwayo singabala oGatsheni singabala uMaqhinga Hadeba oMbuzeni omfoka Mkhize ungashonilanga mase ngibabala. Kodwa ke namhlanje ke sihlezi nokugalagala lwentatheli ubaba uEric Ngobe. Baba uNgobe asikwamukele ehleleni uLozolo sisho ukuthi hayi impela ufike ekhaya. Ngibingelele Kabazela, ngibingelele nabantu ababukayo lomsakazo. Ngithokoza kakhulu bakhona la ezindlini zomsakazo. Cha njengoba sengishilo kanza ukuthi sisihlezi nokugalagala lwentatheli yangiqamba amanga. Mina ngimazi kusula ku2008 la khona ngafika khona isabizwa ngoEric Ndiyane. So Eric Ndiyane cha ngane kwethu akusibeke nje esithombeni ukuthi ubani uEric Ngobe futhi yini lemenza ukuthi imhlanganise nomculo especially wesintu particularly maskandi ngoba sihlangene ngomculo la. Ngiyabonga kakhulu Kabazela, ngiyabonga kakhulu. Hayi njengoba usho mfowethu umlando yawazi uEric waNgobe. Kodwa ke ngikhule ngisebenzisa komalume uNdiyane. Efundini ke umuntu ufunde kulezi khungo zala eThekwini njengoba kuse ML Sultan lapha eqeqeshelwa ucoshela izindaba. Ngaze ngayongena kwiphephandaba lesilungu iDaily News. iDaily News ngaleso sikhathi ayisaphuma kathathu ngosuku. Ayisaphuma kathathu ngosuku. Isimpela ikhona lapha emngeni I think was born. Kulapho ke ngicabanga ukuthi ke lento yokuthanda umculo wesintu nezinto zesintu kwafika khona kakhulu kumina. Although ekukhuleni vele umuntu bezazi lezinto, kodwa mangifika lapha environment yabelungu iphepha labelungu siyabhala izindaba. But ngabona ukuthi ikhona le gap yokuthi izinto eziyamaciko ethu thina abantu abamnyama zithola indawo kuba lezi ezinye inhlanga befocusa kakhulu kuthini babhali bapromote izinto zabo. Ngase ngimcela ke umhleli owayekhona ngaleso sikhathi kwakumnumzana uMike Thayi ukuthi hayi Mike Thayi ngiyabona nebhala izinto ezithinta imicimbi yenu yabantu abamhlophe kwakhona nama events amakhulu kwa Splash Fan ko Drakensberg nani kodwa lokho kwakuthinta thina kwakungathintwa kwangabhalwa lutho. Lapho unyaka beku1998 ngisaphuma nje eqeqeshweni kwezomntatheli. Hayi ke nangenhlanhla ke hayi wangivumela ke wasenginikeza ngangibhala ke umculo in general kakhulukazi ke abantu abekhona leso sikhathi omqashiyo Ndlovu nabo omfazi omnyama besanda ukuvelela yebo noPhuze Chemist. So kwasho ukuthi into engiyiphilayo ngase ngiyisikhathi sikhomba ukuthi hayi as much as ngiyintatheli bibhala ngeindaba lezi engizothi phecelezi serious kodwa nako lokhu kwesinto angingene ngikho. Ngayibona ke abantu bekuthakasela nanokuthi beqala ukuthi la amaciko akithi amnyama njengabo omfazi omnyama omqashiyo bebhala umaphepha esilungu. Babebhala la isiZulu empeleni ngaleso sikhathi kwaleli lot phepha lesizulu ngoba uAfrika waswenenkingi uvaliwe kwakuseyilanga la khona leso sikhathi. So ke lwakhula ke lapho ke loluthando to a point abanye ngangize ngibalekelele ngoba ngikhumbula kahle umqashiyo Ndlovu wayehamba nge-wheelchair uMaskandi. Wayithi mayine inkingi eGoli bengambhadala belungu egibele eze la kumina emsaka ephepheni ngibafonela belungu bagcine bembhadalele. Ngale ukuthi ithi khona engifuna ke kukhona nje lolo thando. So la lokhu kwelikhule njalo to a point ngagcina sengiba nobudlelwane ijwayelana na obaba oMahawukela. So kwakhona nje lento enjalo. So umlando wami nalento yesintu kakhulukazi umculo isuka lapho uKhabazela. Isuka la. Mawufika lapha elangeni noma usula lapha elangeni ngiyakhumbula bekunemicimbi eminingi ebiyenziwa kodwa khona lo okwawina khona indidane khona iQuantum. Ngathola ngathi wawusekhaleni ehleleni kwalowo mcimbi. Ngabe uyiqiniso lo? Ayiqala
lapho eKhabazela lapha kwisolezo ngoba ngenhlanhla ngingomunye wabantu abasungula iphephandaba isolezo. Sithema selisungulile iphephandaba isolezwe kuyiphepha lokuqala lesizulu eliphuma nsuku zonke. Kwakupikwa ke lapha belungu bathi hayi naba abantu abacabanga le project bangayisukumisa ngaba omunye wabo ngazi babebonile. But ngithe sengilapho ke ngase ngithi hayi man akeke njengephepha lesinto ake kube khona esikwenzayo. Ngase ngisondela kulabo abacula ucothoza. Ngase ngithi kubona hayi bobaba ngiyabona niyadlala kulamahholo ko KK kuphi nako Datu. But into yenu ake siformalize ke sisondele. Ngabafunela abaxhasi kwakhona nje umncitho nomkhulu oKhuzani wesicathamile. Kwaze kwaba ukuthi ke futhi waze wathola nabaxhasi oMTN kanjalo. Kwaze kwaba ukuthi ke ngihamba ke kulona isolezo. Sengifika ke elangeni yayise inkulu kakhulu ke le yokuchema nomculo kwaMaskandi. Uyiqale kuyisolezo. Ngiqale kuyisolezo kodwa ngifocuse kakhulu ke ukucothoza ngoba ucothoza wawunakho ukuba semsalele emuva. Kodwa sakwazi ukukhuphula ke kwakusekhona obaba umfuphi ngalesikhathi ababekade bephethe ikomiti likacothoza KZN yonke. So ke sayisebenza ke mangifike elangeni kwalula vele ukuthi izinto sikwazi ukuzenza ngoba nakhona ngibe nenhlanhla ukuthi kulona iphephandaba ilanga kube umuntu onjengomhlilwalo ikwazi ukuthi mangenza iphakamiso nabafuthi bangeseke njalo njalo. Lena ke kaMaskandi funny part yayo ukuthi kwakunomcimbi owawusemlazi wawenziwa insizwa kuthiwa DJ Sindala. Ngiyabona Sindala leyo insizwa leyo. Yafana eLozaneni emlazi basasinokuya lapho ngoba insizwa zazi bakhona ehlangane lapho. Masifika la emlazi kulonyaka lowo okukwaba yiyo wangenza ngathatha isinqumo ukuthi ilanga ke lisungule okwalo. Kwakhona ingqoqo zabakhona. Ngikhumbula kahle lapho ngoba umsindo wasuka ukuthi kwasekhwalele qala ukhwala abaculi abakaqidi nesikhathi sesiyalimala kunabaculi abaningi abasele noma ngakhumbula ukuthi kufanele kungene bani kodwa kwenzeke into ukuthi sabona sekukhona uDlubheke estage sekukhona umjijelo estage sekukhona noKhuzani kanye kanye. Ingoma kwayinto nje kwayimessage sisodwa abaculi bathatha ngoba phela kuyabona ukuthi liyashona la akhelekile emcimbi waphunyuka lapha ehlelekini kwayo. So nabalandeli ke manje sekulokuxoza ukuthi hayibo akaphuma uSibamani ungenelana uSibamani kwagcina kwayinto engathi kune reaction kuyaliwa. Amaphoyisa kula aqhamuka ke lapha efutha bonke abantu ngenyamisisi isikhathi sinye nesithiyagesi. Lapho nje impela ngoba ngikhumbula lo mcimbi lowo babexhasiwe uSindala bayexhaswe yilabo bamahewu. Amehlo sasiwageza amahewu ngoba iyancinza ithiyagesi. Khona ke nabelungu bakhona emahewini. Kwadlula ke lokho ukuze ngithenga umsombuluko kade umcimbi wangumgqibelo. Abasemahewini sisibhalile kudaba ukwenzekini bangifonela bathi hayi bacela nabo ukuthi baphawule basho ukuthi hayi abasafuna ukubuye beyimbandakanye kulento le. Ngase ngithi naye musani ngoba kunakelela ngicela ukuthi asisebenze thina ukuthi izinto different. Ngabathola kanjalo ke labaxhasi. Yingakho isizulu siye sithi ke inyoni akhela amaqhubeko wakhela ngamaqhubu alwamcimbi owenziwa njalo. So ke saqhubeka lo oyibuzayo ke ibe singena lapho ukuthi sikwazi siyayikhulisa lento nanokuthi ke iapproach yami eKhabazela ukuthi kulento kaMaskandi as much kuba icompetition kuba yini ngiyathanda mina ukuthi abaculi akube khona izinto ezizoba benefitisa. Yebo umuntu ungamnikeza imali kodwa kungenzeka shona ilanga ungasenayo lo mali leyo kodwa nanokuthi ekseni kuyoba nemali but masokunikeza izinsiza kusebenza nangenyanga sayokusiza. Isibonelo salento engishoyo kumncintiswano esawenza ngiselangeni lokuqala kwaqondana nokuthi iqembu leli osaziwayo laliholwa uKhuzani uDSD benoJaiva likhona selisunguliwe ngoba kusanda ukudlula emhlabeni umgqondo kulomnyaka lo. So thema lingena ngase ngithi bona into engiyibonayo lafanele as much as sizoba nayo iprice but ake si-invest kulezi zinto esicabanga ukuthi amaqembu ayayidinga. Iqembu osaziwayo liqale ukuba nemvunulo la iwina kumncintiswano engangwenzile.
la ngoba beyidlala nje umuntu eyifakile into ayifakile but sakwazi ukuba bawina then babe nemvunulo ukuthi mabe se stage babonakala befana behlobe nje kahle nabanye ama artists amanye avelela ke ngoba ile nto yayivulelekile amathuba bona bonke iqiniso singeke saliphika ukuthi umtshengiseni waye strong kakhulu ingakho wayehlala enokuwina njengoba benabalandeli kakhulu indidane futhi bekuyinsizwa ibinginqeni ngempela ukuphusha into yayo and ibithanda ke competition zikhona ke nezinye insizwa omjijelwa futhi insizwa nje nazo bezinginqeni ukubhekana ne challenge so ke from leyo background enjalo ke kabasela angiphinde ngikhumbuzise ngani zakwethu sihlezi nokugalagala lentatheli kodwa manje esewuphinde abe umhleli wemicimbi ehlonishwayo njengamanje uhlela umcimbi ekuthiwa iMother of All Maskandi Festival umcimbi uzobe ungoMay mangaphosise umhla ka4 May 6 uMay 6 umcimbi okhunywa ngawo wonke umuntu olandela umculo wesintu ukhuluma ngalo umcimbi so sihlezi naye njengamanje uhlelo uLozolo umfoka ngobe sihlezi naye uyasithatha uyasibeka usesilandisile ngemicimbi ayenze ngaleza sikhathi kodwa njengamanje sizofocusa kwiMother of All Maskandi Festival cha ngane kwethu ngiyakuthola ukuthi umlando umude ukuthi uhlangane noma yini lekwenza ukuthi uhlangane noMaskandi ngiyakhumbula futhi kunezincwadi osuke wayibhala ngamaciko okuhlanganisa umufi umtshengiseni noKhuzani njalo njalo kwenzakalani kule kaMgqumeni ngoba engathi yagcina ngaphumanga kunjalo khabazela futhi ngiyawuthanda lo mbuzo wakho initially ngangikade ngangithande ukuthi ngizoqala ngipublishe umsebenzi kaMgqumeni because uyena kulamaculo wahamba kuqala yonke into ngase ngiyenzile even namanje leyo ncwadi leyo is ready for printing hayibo so kutshela isimanga ukuthi izinto zikaMgqumeni zilukhuni mhlambi ke njengomuntu kwebuye ekhanyisele kulezi zinto zesintu izinto zakhe zilikhuni and yonke into ethinta igama lakhe ayilula even I remember sakhe sazama nendaba ukuthi kube khona even istatue sakhe ngoba omunye wabaculi ngithi mangibuka ngithi waba neqhaza elikhulu ekuphakamiseni umculo kaMaskandi up to this level and abaculi abaningi even mobheka manje abanye point of reference yabo yena uMgqumeni so I felt ukuthi mhlambi I deserve your recognition yake for illegacy so ke nayo incwadi yakhe ngempilo yakhe was going to achieve lokho and namanje sakholeka ukuthi isezokwazi ukwenza lokho and I did justice so I'm not worried isazophuma ukuthi izinto za le ndoda zinesikhatha ijini yakhe empilweni it's been hard even naye sazama but okuningi kuyokuba kuyona incwadi so ke abalandeli bakhe nabonke abathanda uKhuzani umculo wakhe bahlale bazi ukuthi akuyona into engaze ngithi ngibeke emuva ngisayenza then kwasekudlula ke indidane inhlanhla ke okwenzeka ngendidane ithe isaphila sayikhuluma ngoba wayesezwile ukuthi ibhizinesi nto kaMgqumeni liyansizwa ke ngoba ngithinta bathi mina hayi uNkunzi hayi ngoba mina nangu ngisaphila Nkunzi akuqale ihlanganise ngixoxele umlando kwenze ukuthi noma ke kwenzekani ngoba phela ngeke sikuningi okungenzeka ngangempela ke siluku sikuhlanganisa ke sikulukuza kwaze kwaukuthi incwadi yakhe ngiyayikhipha incwadi kaMtshengiseni yapublishwa after that kwaba ekaKhuzani ke iapproach ngabuka as umfana omncane ofike waba isibonelo kubaculi ngemisebenzi yakhe beyenza nange talent yakhe belenza so ke nenhlanhla ke ngathi mangim-approach indaba yencwadi ngomlando wakhe hayi wawamukela lokho ngoba enye into ngangifuna ukuyishintsha mina le narrative ukuthi sikubhalwa izinto ngabantu sebeshonile it's a wrong thing ngoba kwesinye isikhathi umuntu ufanele eyikhulumele yena esaphila ezinye ngoba phela khona ama-myth khona nezinye izinto sikwazi ukukhuluma ngazo so ke I was happy ukuthi wayamukela wayibona leyo Khuzani njalo so ke ngayiphuma incwadi ngayo namanje asekhona engisabhizi ngoba ngiyafuna lento yethu sibe nako ukuyi-archive ngoba sisuke kulento ukuthi hayi thina asibhali ukuthi ixoxwa ngomlomo
mamkhize ngasekwa akekho kuye wazi umlando ukuthi wakunjani ake sishintshe ke sikwenze manje sikubhale kubekwe for generations to come ngoba ngiyabona izinto ziyaguquka manje nawo sikhuluma ngo-podcast bani wayazi unjalo emva ngoba ake sithi ungena futhi la kakhulu kulo mqimbi owona esihlangene ngawo iMother of All Maskandi Festival ukuthi laphana kunamaciko amabili oyiwona wona athatha njengahola uMaskandi sengibangumthengiseli kahle sikhuluma ngakho futhi kwakuyibona babe phambili ngikhuluma ngoKhuzani lana futhi ngiphinde ngikhuluma nakegcoka ama-elish la uvela ukuthi bona abadingeki mhlawumbe ngizama ukuthola ukuthi nakuba ungavezanga ukuthi abadingeki kabi kodwa uvele ukuthi engathi bona sebephumelele ngizama ukuthola ukuthi mhlambe umuntu osephumelele emculweni umrate kanjani noma umbheka kanjani ukuthi lo asafanele angene emncintiswaneni efuzile ngoba usephumelele ngoba ngibuzana ngoba ziningi izikhalo eseyivelile kubalandeli babo oKhuzani kanjalo nedwama elisho ukuthi hawu amaqhawe ethu why engafakwanga kulo mncintiswano ngoba thina sikhona ukuthi siwasele ngifuna nje uchaze kabanzi lapho ukuthi yini enenzo sinifikile isigaba sokuthi cha abangakeni kubalili. Ngiyabonga kakhulu Khawazela. I-approach yethu ayisho ukuthi abadingeki. Wasaying clearly mother of all njengoba ligama lichaza. Ready for all. And iphuzu elikhulu ukuthi siyafuna ukuyibona ipool yabaculi baskandi expanda. Kungabikhona into eka obvious. Ukuthi hayi makukhona into ethizeni obvious kuzowina iKaizer Chiefs noma kuzowina iPirates or iSundowns. Abake nabanye belithole ithuba. Now ke mangiza kule phuzo raiser ukuthi sibuka kanjani ngeke sikuphike Khawazela ukuthi lezi insizwe ezimbili uKhuzani naye uMthandeni i-success yabo siyayithanda and abafana abancane and ba-exemplary sekuningi asebekutholile esingeke sikubale ngeke sithi uMthandeni namhlanje unamalini lokho kwaziwa uye ngeke sisho namhlanje sithi uKhuzani unamalini kwaziwa uyena lo but masizothi kuloko okuncane sikwenzayo sithi Mthandeni Khuzani awusondele mhlambi nizoqhudelana nomunye mhlambi sibona ukuthi mhlambi bavelele ngoba iqiniso ukuthi abalingani even nange fan base so ke ingakho bese sithatha isinqumo sokuthi yebo sizokuba nabo but bona bazofika bezodlala emcimbini wethu omkhulu sizobabhadala hayi ukuthi bazobe abekho total kodwa kuleyo kuvotelwa ngoba sifuna ukuthi lento yokuvotelwa nabanye ke be-enjoy ngoba baningi abaculi abakhona abanye bagcine sebeba nokudikibala for instance ngizokhuluma kunabaculi othi mawulale bonke umculo othizeni very strong ngoba but i-challenge akanabo abalandeli kusho ukuthi lo muntu lowo ngeke elithole ithuba nangengozi makwenziwe izinto so he said no let's open i-playing field angikuvezeke nokuthi lokhu akusho ukuthi ngomunye unyaka uKhuzani uMthandeni ngeke babuke basayobuya but okwamanje was saying let's give mhlambi sivule i-platform ukuthi nalabo abanye sibanikeze ithuba ngoba abaculi ukhona limit khona ogatsheni nje bakadusho onke engani labo baculi abanjalo esibelieve ukuthi is a new breed of All Maskandi ezokwenza ukuthi umculo wethu uqhubeke noba sustainable nabo ke abanga binokuthi badikibale ngokuthi ayihlambi mase ngiqhathwe nosibanibani obviously yabona mhlambi amathuba baba mancane but mawuvula into ukuthi what abantu bayibona ukuthi we all have an equal opportunity and engithandayo zombili lezi insizwa esikhuluma ngazo they took it in great spirit lento esiyenzile yingakho kubelula ekuthini ukuthi hayi ngoba into ozanayo siyayibona and you will take part soba ikhona nosiqasha sebenze akabanga issue to a point ngakusho lokhu ngaphandle kokunanaza ukuthi bona labaculi bakwazi ukuba address abalandeli babo mungathinta uMthandeni manje uzokutshela ukuthi abalandeli bawe ukuthi asingenele competition yovotela but bazoba khona bazoba ingxenye yomcimbi actually abalandeli bakaMthandeni nabaKhuzani bazovota la abanye abaculi which is good
which is good. Learn izokwenza ukuthi nomunye waphela as much as wena umlando weKaizer Chiefs, but we are yokubuka amandla amaZulu neMaritzburg. It doesn't even die ngoba kuyona iKaizer Chiefs uzohlala ekhaya. So lokho kwenza ukuthi umculo uqhubeke nokuba vibrant. Elinye ke iphuzo engiyithanga iliveze ungakalibuza. Iqala abantu besifazane. Bengisafuna ukuyazi ngoba bakhala bazawu kodwa. Abantu besifazane, I tell you this, abantu besifazane kuloshuna okukhulunywa ngawo. Maskandi. Free of charge, I'll tell you ukuthi abantu bebephambili abantu besifazane. Yabona uma hawukela beshintsha betwininiza kwakunamaqembu ayenzima lapha ngikhumbula elinye lawo kwakuneqembu kwakuthiwa intombi zikaMajola. Okay. Kwakakhona nje inganzoma lapho. Elalibabhingisela ncane and kwabonakala ukuthi lo shuni wabantu besifazane uthanda ukungenisa. Uma hawukela kwaphoqela ukuthi abashintshe indlela abapitcha ngama voice ngoba befuna ukumatcha lento. Ngoba uthe makusuka lapho kuyintombi zikaMajola kwaba khona ke onganzoma omatshitsha omhlophe njalo namanye amaqembu noNtombi ehloniphayo, all those were amaqembu besifazane were strong even ukudlula abesilisa. So ke ngisenako personally ngisenako ukuthi ngiyathanda ukuyibona lento abantu besifazane ibuya. Ethi ukuthi abantu besifazane bebuyele to the right. Uzokwenza kanjani ngoba uba uhleli inciphi? Well, in this case, yes, bese sithi because at the moment, the mother of All Maskandi Festival is the new kid on the block. Asikwazi ukuthi abantu besifazane sibathathe sithi siyobavalela neinsizwa nje bakushisa kanje. Sathi esizokwenza ukuthi kuzoba khona amaqembu abantu besifazane esizobaqasha abangeke bangenele kuloko kuncintisana. But i-bigger picture ukuthi mhlawumbe ngonyaka ozayo sibe nesiteki sabo la bezoncintisana bona bebodwa, because it will be unfair manje siyobathatha siyobaphonsa kulabaculi laba abakhona njengamanje ukuthi siyabalimaza ngoba iqiniso njengamanje abantu abadominata lo mculo uMaskandi abantu besilisa. But I would still love to see abantu besifazane nabo bebuya to the fore. So that is why ngithi okwamanje it's not that sibabeke eceleni. No, we still have them even nangelanga lomcimbi soba nabo sobaqasha bazobhadala. But I think ngonyaka ozayo we will make sure ukuthi siyakwazi ukuba necategory esizothi abesifazane bodwa mhlawumbe amandla esivumela mhlawumbe ngaba nalo iquantum lesibili esithi alibango lo besifazane. Ngifisa ukubheka ukuthi nifike kanjani esigabeni sokuthi kuzowina iquantum. Wonke ama-prize akhona, why iquantum? Ke ngasho Khabazela ngathi phakathi kwezinto eziningi mina ngiyakholelwa ekuthenini ukuthi umuntu yebo ungamnikeza imali but ngiyashona ilanga engasenayo imali. But if umnikeza umuntu a rod to fish, noma yini lo muntu usoyahamba yelo lwandle athi angiyodwa kofish. Phakathi kwezinto eziningi abaculi esiyesibone babhekisha ngayo izinsiza kusebenza. Ngikwenzela isibonelo la ukuthi kwimicimbi engike ngayenza ngangiwinisa mina nomvunulo, winisa iginqi, izinto zamathuluzi abawasebenzayo. Yabona ngiyakholelwa khona ngoba ama-tools of trades lapha. So nayo ke le quantum makuhamba beye emicimbini bangahamba abantu befika umunye bagibela amatekisi omunye uhlangana khona abekho transport bazohamba be-group befike beperforma lapho bebonakala ukuthi yes abacule ngoba yabona mangithi udigress a little bit ngibeni nenhlanhla yokubona amaqembu amakhulu ngisho manje Soul Brothers oPetshange Petshange ke yena wayethi manje efika emcimbini wayehamba umculo oqala ngimbona makhunya ngokugcokayo wayefika ngisho netrailer enamasudi bezoperform ingoma eziwu5 inye uzofaka eshintsha into yokugqoka kwakhona nje izinto so ukhombisa ukuthi abantu ilento ye-trade music bayithatha serious kangana. Ama-Soul Brothers miyocula ayidlala kakhulu live ngalezo ikhadi ayifika no-instrument zabo befike beyichumele bayidlala live noma ngisho ukuthi into yakho kuyamanye becebe ukuthi hayi thina simanye asizukucharge sokudlalela live naye inqola yethu inama-instrument bayichumele bayidlalele. Ma unezinsiza kusebenza zikwenza ukwazi to reach isigaba ofuna ukufinyelela kusona. So ke it's all about investing into izinto esiqhamuka
iquantum ngizosho ukuthi ngibe omunye wabantu oqala ukunisa into eyimoto emncintiswaneni lapha ngisaselangeni emahiweni umtshengiseni wawena ikhumbi. Yes. So I wanted to bring that ukuthi ayibekhona ngoba vele unamagidangoma abeke befike nje kwenze kungathiwa libe sibanana akafike okanjani hayi befuna into egroup into yokusebenza ngokwenza ukuthi kuyise isikhathi mhlambi ngeke sibavimbe umuntu ozothi hayi ngizoyisebenzisana na for ezinye izinto ezokungilethela imali for mina neband yami. It's okay, asinankinga naleyo, but we are investing kwizinto esicabanga ukuthi bayidinga. Kusengenzeka ngomnyaka ngibuyise ngithi kuwena neginga sibuye kuwena noMankostina ngoba izinto vele abayisebenzayo. Njengoba sisekhumela sabusha insuku ihambile singakubukela ukuthi uMeyi kanti nje into eseduzana inhlelo ukuhleleka kwezinto sekusiphi isigaba njengamanje uma utshela umuntu nje olindele likhulu ngalolu suku ungathi senihambe nafika kuphi? Hey Khabazela mfowethu kuyabona mawuhlele umcimbi kuba umuntu ufana nomuntu lapha umuntu ogula ngekhanda ngokuthi ungamazi ukuthi uqinqinqukweni ngasesikhathi so akulala so siyagijima kuningi sesikwenzile njengamanje besikade siwethule emsakazweni officially sisagijima nalento ngoba khona indaba yokudayiswa kwamathikithi khona le element yokuvota sisazokuba busy ke manje nama campaigns okuhambela indawo ngoba all these things about ama artists ngoba to a point thina asizokunquma ukuthi ubani abazocula kulo mcimbi kuzodecide abavoti. Ngiyabona usayakho ngeke khona until abavoti besinikeze to a point i-poster thina soyikhipha ngomhla ka-3 after umhla ka-3 ngoba ilanga lokugcina lokuvota umhla ka-3 ku-April. Yes, lasivala khona bese-ke sithi-ke nayi list esinikezwe abavoti ukuthi bafuna bekhona usibani mawungekho ngeke ukuthi hayi ongobe bangibambe ngophondo. Usho ukuthi nami ngingangenela phela nami ngiyacula ngishaya ingoma enzima kakhulu ezinto aseyinto nayikwele kuyithemba Khabazela naye futhi iquantum silibekile. Iquantum nje ngabenzwa kanjani? Iquantum silibekile. Iquantum izole ngoba kwethu uyasho ngoba usilibekile. So ke mfowethu siyenze kanjani ukuthi singabi thina basithatha isinqumo ukuthi ubani ozoba khona ubani ongeke abe khona. Abantu engasho ukuthi mhlawumbe sesidecide almost ilabe besimbe ngibabali uzobaqasha. Yesu oKhuzani noKhuzani ogcwamesha labo sizoba nabo but the rest asazi sizozwa ngabavoti nabathandi bomculo ngoba kubona phela abantu abafuna ukuthi hayi sifuna ukuthi abantu bosidlalela lapha ngoba usungenile ke top 30 kusho ukuthi uqashiwe vele sizobhadala. Mhlawumbe ukukhumbuza abalandeli abathanda ukuthi babone amaciko wabo eyiwina le quantum kufanele benze kanjani? Laphana kuyavotwa khona code lapha ngizocela ukuthi sisonguke lapho kodwa it's 4498 ngiyocela double check nginikeza abantu information wrong kodwa ikhona lapha iLozolo code evotwa ngayo lapho umuntu uvota ikhawu ayithanda ngazo asinako ukuthi hayi uvota kanye the open and akuyo siphoqe umuntu 150 votes. Yes, 150 asiphoqe umuntu kuyoLozolo kuyongena umuntu othandayo nabalandeli bakhe akekho umuntu esimlokozile asimkhombe ngesibani nekuphi nendawo la umcimbi ukhona uzobuphi silapha People's Park la eMabhida la siqhathe khona and ngenhlelo zethu esinazo we are really anticipating umcimbi omkhulu ngoba kukhona abanye baphesheya esipartnership nabo bona bazobe bekhona ngokuzobuka okwenzeka estage ngoba kune festival izobe ngo-August ezweni lase-Austria bathi ke bona bazobe bezoqoka abaculi bafuna bayodlala e-Austria abazobhadala. So i-performance yabantu bazobe belaphana stage is going to be very important ukuthi bayoLozolo lapha bayenze into ebonakalayo. Siningi insizwa lana ezazwayo ne-stage ukuthi mayingene stages impela ziyawathatha amehlo abantu so ngicabanga ukuthi mhlawumbe izobe kuyithuba ukuthi nazo lezo insizwa ziyikhombise neyintokazi ukuthi mayingene le stage senza into enjani so ke ngicabanga ukuthi kuyoba yithuba evula amasango ekuthini ukuthi ke sibe nabaculi nathi sikwazi uku-export abaculi bakaMaskandi bahambe bayaphesheya bayoperforma phesheya and lokho kuyobakhulisa nebrand kaMaskandi izokhula ngokunjalo. Cha nganza kwethu sesiya ngasemaphetheleni uhlelo sesigoqa ngisasho ukuthi sisahlezi nayo insizwa la
yakwaNgobe uEric hayi isigile imhlola esikhathini esingaphambilini ihlela imicimbi emikhulukazi namanje futhi isawuhlela lo esikhuluma ngakho kuthiwa iMother of All Maskandi Festival. Siya ngasemaphethelweni kodwa ke sizothanda nje ukuthi asitshele umfoka Ngobe ukuthi ke kulo mcimbi lona osukhunywa ngawo wonke umuntu aphuma ngawo wonke umuntu mhlambe ngiyazi ukuthi ukhona umehluko kodwa yena uhlele ukuthi in terms of mhlambe i-security ngoba abantu abaningi bakhala kakhulu nge-security bayithanda uhambela imicimbi kodwa emva kwalokho uthola sekuney'nkinga ezibe khona njalo njalo nakho lokho siyathanda ukuthi asitshele ngoba amabhinqa uyawazi se-ajabula kuze kwele mhlambe ngingabeka kanjalo. Mfoka Ngobe yini oyihlelile noma yini ongayitshela abantu abafisa ukuthi babe yingxenye kodwa ba-concerned ngendaba ze-security because umuntu uyathanda ukuthi mehambela umcimbi kodwa abuye ekhaya ephila abuye e-right kungekho oluso lonakele. Khazela mosho umbuzo wakho mfowethu ubalekile ngoba phela lento sikhuluma ngezingane zabantu la asifuni ukuthi abazali babe nenkinga noma novalo ukuthi akaziyobuya yini ingane kanjalo ngenhlanhla ke la eThekwini asibanga nalo leli bhadi ebelenzeka eGoli Khabazela imicimbi ibingapheli kahle ibiphela kuneyidumbu phansi kudutshulwa into yakhona into endala but lana ke eThekwini sikaze sibe nalo lelo bhadi so abantu abaningi sebe understand indaba yomcimbi kodwa ukuphendula direct i-security izobe ikhona izobe tight ngoba kuzobe sikho khona ney'tuthwane ezobe zihambele nomcimbi so we'll have i-security asikwazi ukuthatha i-risk enjalo even ke nabantu abasinikeza i-venue njengomasipala bayaqinisekisa ukuthi we comply ngendaba ye-security so kuzobe khona abantu abazobe belutuzana for i-security. Ngiyakubona mfowethu uphethe iphepha la mhlawumbe ngabe khona ofisa ukudlulisa nje. Cha bekuzilela kule code mfowethu bonguze ukuthi i-code abantu abazovota ngayo ithi 44893 44893 lapho 44893 yes lapho ubhala nje igama le-artist bese uthumele kuyo le number ngaleyo ndlela le izobe i-artist ikwazi ukungena lapho umuntu angavota ngendlela athanda ngayo. Mhlambe ke mebefisa ukulandela usiqu sakho-ke noma i-page lawo iMother of All Maskandi Festival liyatholakala likhona kuma-social media kanjalo? Yebo Khabazela khona ilokhuzana ama-platforms njengabo YouTube no wena uzowazi kangcono ngelinda kwakhona kodwa uzolandela nje igama uthi Mother of All Maskandi Festival izobe sikhomba kuona wonke nama ngwazi amanye khona uboneka ku Facebook wenise nama-airtime yes sikhona njalo ngoba sifuna ukuthi kungabe abaculi kuphela ababenefitayo nabalandeli ngokunjalo ngoba umlandeli uzovota kunabo bonke actually uzowina i-weekend away partner wakhe kwenye amahotela aphambili so yinye indlela we giving back to abalandeli bona abavotayo. Hayi ke silivala ngalelo nothi ke uhlelo lwethu olihamba phambili uLozolo Maskandi Show silisakaza bukhoma silisakaza eMhlanga Ridge wawuthi kuyoba njani sisakaza uMaskandi phakathi kwabadla izambane likaPhondo cha hayi impela uMaskandi uphakathi ezintweni zangempela cha uhlelo ke silivala ngalelo nothi besikade sihambele sethu uEric umfoka Ngobe owena umhleli weMother of All Maskandi Festival owumcimbi okhulunywa ngawo wonke amakhona asemzansi ongawahamba njengamanje kodwa ke asiphinde sibonane mina ngithi salutes.